We talk football SA. MTN 8 last 8. Kaizer Chiefs 0. Golden Arrows 1. Kaizer Chiefs is out. So I don't know. What can you say, my father? Stwane, what can you say, but? Ngizonijabule kakhulu yamhlanje. Ngizonijabule kakhulu yamhlanje ngoba ngizoba ngizelana la ngizovikela i-trophy yami. Ngizela kuzovikela njengoba ubona ngibhale operation thatha zonke. Kule season ngifuna ukuthatha kwasana. Yeah. Ngizelana ngizothatha i-MTN 8. Ngizoyivikela kahle kahle i-MTN yami. Ngizovikela yona. Yeah. So njengoba kunjena kumnandi ezweni. Yeah, kumnandi ezweni. Manje sephumile kumnandi kanjani? Hayi kumnandi. Akithi senze ukuthi bakhona ukusupport iSundowns ngoba ina support. Ya senze ukuthi iSundowns kuba nesupport eningi ngoba ngabe kuzoba khona iSundowns ibine ingasena support. So senze ukuthi bakhona ukuhlangana benze into kuthiwa iGNU. Yebo. Bahlangane bazosupport iSundowns bonke. Bonke basupportane sizobashaya abantu support eningi. Yebo. Wazi kumnandi kanjani ushaya abantu abaningi wena uzimele uyi1. Kumnandi. Kumnandi kakhulu. Yeah. Ngoba ukwazi ukufika ngithi bona abaningi. Yebo. Bakwazi ukufika ngithi Yebo. bona. And eyento engithandile futhi MTN the way ingakhona. Yeah. Orlando Pirates ikhona imeli Johannesburg. Yithi simele nabo futhi labekhosi. Already course. Nayo ingaphansi kwethu makuso. Yeah. Then ePitoli iSundowns ikhona nayo imeli abangani bayo nayo. Yebo. So la uselimpopo kunesikhukhune. Simele Limpopo. Simele Limpopo. SeKZN kune Eros. Yeah. Imeli KZN. Yebo. Nomnotho uyakhula. Abantu mabaya lapho baba ukigame bathi amathikiti babuka amahotela. Yebo. Uyadliwa umnotho uyakhula all province. Yebo. So lento ngiyithanda manje ukuthi football isaphetheke kahle ngoba abantu igame mayisedurban wonke umuntu uzoya ngoba is obvious icup. Yeah. Mayisuka lapho ithi Limpopo njengoba uzali Pirates ngoba Pirates ikhona all over. Yeah. Pirates all over bakhona. Yeah. La akusabalwa ke mina ungasazi ukuthi Pirates yakuphi. iPirates akwaziwa kahle ukuthi yakuphi. Ikhona yonke indawo. Ya yonke indawo. Wazi ungayibuza ukuthi le Pirates yase Soweto or yase Mbombela or yase KZN. Yeah. Ikhona yonke indawo iPirates. Yeah. So ngizobonga abafowethu abafana besithende basenze umsebenzi wabalula ngoba nayizo kade kuthiwa asiku extra time kuthiwa ngale extra time neDurban City athi hayi akuyona inkinga leyo into ebaluleke ebholeni ukuthi sibuye naleyo trophy siye phambili siwine igame. Yebo. Wena ungenzeka ungafiki na kuleyo extra time kodwa uphumile. Yebo. Naku kwenzeka manje kade bakhuluma izo before igame. Manje kade ngime nabo la stadium abafowethu. Bathi wena udlala i-extra time izo ngathi ngidlala i-extra time kodwa ngiphakathi. Yebo. Ayibona ke. So abafowethu abekho manje. Abangena ku top 8 kodwa abekho egaming manje. Yeah. Bazobukela thina futhi. Kodwa lokho angeke ukumangaze ngoba omakoti be-MTN 8. Yeah. iDurban City umakoti weMTN 8 nayo isafika. iChiefs nayo ina 2 season ingekho. Yeah. Bona 2 season ungekho mawufika usho umakoti wale. Sikhohliwe umakoti umakoti wale tournament. Yes. Yebo. iChiefs nayo umakoti weMTN ngoba iyafika nayo manje ina 2 season ingekho. Yeah. Ifana nayo iDurban City same thing. Yeah. So kwamanje sizothatha lento yethu lesithume ngayo. I think uma siyithatha kwesi5 manje. Yeah, kwesi5. Kwesi5. Yeah. Masithatha kwesi5 lento engizwe ikhulunywa ngeMTN bathi no ma bezoyithatha manje bafowethu next season asazali quarter final so linda umuntu ozowina ku final because ya final man no asebe isidingo budo omdala sokuzala ama quarter final. Yebo baba. Lento sekuyazi ukuthi yethu. Yeah. Ayithi ubone nje basiwine ka4 ise ofisina ngithi so khande icup entsha iyakhandwa manje icup elisha liyakhandwa. Why sesithathe kaningi MTN. Yeah. See from 2021 lokho sithatha njalo. Hayi simningi iminyaka. No, it's too much. Ama season awu6 adlule win awu5. Ama season awu6 lokho sithatha i-trophy eyodwa sodwa. Bakuba abanye. Kuthi ngamanye amagama asikhompete namuntu. Hayi, asikhompete namuntu. Manje ngibona imessage lana Operation Thatha Zonke. Yebo ke Operation Thatha Zonke into engizoyenza kulo nyaka budo omdala. Yeah. Nawe MTN ngiyathatha. Ngoba inyawo phela selikhona ku final. Yeah. Ngithatha iMTN, ngithatha iCarling Cup ngiyidefend futhi. Ngithatha iLeague. Ngiyothatha iNedbank. Ugcina ngeCAF Champions League. Bonke Operation Thatha Zonke. Ngithatha kwasana.
Hayi siyabonga baba. Kodwa ngizobongela futhi nemanagement yami bhuti omdala. Ngifuna ukubongela imanagement ye-Orlando Pirates besijabulisa ngakhona ngoba kwamanje basijabule kanje kukhona abakhalayo bafowethu bayakhala kodwa thina imanagement hleze sijabulile. Iyasayina nosayina abadlali. Basayina mawufuna nje ukuthiwa la kusayinwa khona mawufuna into emnandi or mawufuna ukuya phesheya uthi uyodla idola uye overseas. Woza ku Pirates. Ufuna ukujoyina nje ukuthi uyodla idola woza ku Orlando Pirates. Nawo umfukeni ukhona useBelgium. Nawo TLB ukhona. Nawo bonke abafana bethu baphesheya because of Orlando Pirates. So ngifuna ukubonga imanagement yethu inike nabafana ichance nawo ukuthi no bayothola umoya obandayo badla ama-chips awomile phesheya. Sibonga lokhu ibhola lethu shothi liyakhula ngoba ama-team aphesheya makwazi ukuthi ascout la babasayine la kusho ukuthi noma amagama kuyasetshenzwa i-PSL yethu kusho ukuthi iyakhuphuka noma ungacheka ngisho nasesquad iyakhombisa kusho ukuthi ikhona into ekhona ebholeni lethu iyakhula noma ungacheka nabo coach bethu banika abaphumayo manje ubani konje lo kade coach Eros umanqoba mncethu uphumile kuya Africa Steve Barker uphumile uRolani Mkhwena uphumile Eric Tinkler shothi uyacoacha ke masenjalo ngoba akithi mawuzoloku usebenza ekhaya ngathi wenzela ifavor so mawuzokwazi ukubona abantu abangakwazi umuntu ongakwazi uzokuhlonipha umsebenzi uzoyenza kahle ngoba awenzela ifavor uyasebenza so kusho khona ukuthi ibhola lethu liyakhula ngizobonga kakhulu iPSL management yethu yeOrlando Pirates yenza ukuthi hleze sijabulile namanje basizela namhlanje sizela ngoba siwinile izolo babe siluzile bengeke sizela sizela ngoba sizovikela itrophy yethu so thanks management yeOrlando Pirates njoba sinjena njoba ubona sengiphuma nomkhaba yona ngangisilenda kakhulu bengisilenda iPirates njoba sengihamba istadium kakhulu mfowethu iPirates nomzimba wabuya bengisilenda bhuti omdala so bese bengifaka u26 ibhuku mina hayi ngiyabona manje bengifaka u26 ngoba sengifaka u48 manje isebenze iPirates ibakania hayi siyabonga inja move iPirates uhleze ujabulile ngabathi happy people happy people happy people uhleze ujabulile so ngizobongela nawo abafowethu amakhosi ukuphuma kwabo siyababongela ukuthi bazokhona ukusupport iSundowns. Sundowns izojabula kakhulu. Sundowns izojabula ngoba seni support. So kufanele sikubonge lokhu. Ngibonge kunomfana weGolden Arrows umuntu omdala. Ngingakhohlwa lapho. So ngiyenza iphutha. Nginomfana weGolden Arrows just number 41 athi uzwane. Lo mfana makuthi ake abantu abazomphazamisa nje usazoya kude la yakhona nalo coach lo ozongena esquadini ozoba head coach angazi ukuthi ubani angazi akambheke loyo muntu Pitso Msimane uPitso akabheke umfana weGolden Arrows uyafuneka kubafana ku midfield ayikho into eshotayo ngimboni ayikho into eshotayo uyakwazi ukucontrol ibhola uyakwazi ukumaka uyakwazi ukuphasa yonke iposition and into engithandile kuye hayi ukuthi akuyona umuntu onomlomo noma umdlala kabi yena hayi akekho lapho lo ureferee ajajile kodwa ngiyasola ngathi ukwahlala phansi noDion Hoto wamfundisa ibhola ngoba ubona mawunabantu abafana noDion Hoto nalo mfana lo ngikhuluma ngayo lo Arrow City number 41 uzwane no ngimhloniphe kakhulu kakhulu hayi siyabonga angashintsha umfana ukuyenza behavior usazoya kude ngimbone ngakhona ne man of the match mina ngimnike 5 minutes time nalomfana ngathi uzoba i man of the match naku ithathile futhi man of the match so ngibonga kakhulu bhuti omdala ngibonga nePSL yethu umsebenzi wayo ukuthi sizokwazi ukuthi sizobuka abafowethu ukuthi sizominya ngoba kuminya kwenza ukuthi game ibe mnandi mama singaminyi sizosaphotha abafowethu angeke bemnandi na izolo kade sinabo izolo baminya akuyona inkinga abantu abaminya ngaphela abantu abahamba estadium awuminyi phela uselokishini uminya kahle usestadium bakubona awubone eduze imnandi ke naso ke wasibusise bhuti omdala